Namanje ngisakukhalela. Sanibonani, igama lami nguSibusi. Ah, ngiphinde ngabuya futhi. Ngiphinde ngabuya. Ngizophinda futhi nginifundele enye yezinkondlo zami esezineminyakana ethi ayibe mningana ngazibhala. Ukubhala-ke kodwa ngiqale 2013, that is 11 years ago. Kodwa angisenazo 2013, I have 2014 kuze kube manje. But ngisasaba ukufunda leziya zakudala engaqala ngazo ku-2014 because uyazi uma usaqala ukubhala ukuthi ish ya ish. Okay, kodwa-ke maybe mhlawumbe kusazoba nayo i-courage ukuthi ngisifunde kodwa kwamanje ngisazolokhu ngicaphuna kulezi nje lezi lezi ezila ezila osekwini engizoyifunda namhlanje-ke naye ka-2020 njengaleya izolo um ngayibhala mhla ka-26 May 2020 nayo futhi ayinaso isihloko so cela ukuthi ufunde kanye nami. This is day 2 of day 5. Ami, this is day 2 of day 5. Sisazoba ndawonye for izinsuku eziyisihlanu siloku sifunda ndawonye sicaphuna laphaya enkondlweni zami ezindala. Hlampe-ke ngosuku lokugcina kuzokwenzeka inhlanhla ngibe nesibindi ngikuthathele laphaya inkondlo yami eyodwa esineminyaka eyishumi yabhalwa. Kodwa-ke fingers crossed. Asiyifundeke le nkondlo. Mhlawumbe ungangipha isihloko wena uma ngabe ubona ukuthi khona isihloko ubona ngathi sahambisana nale nkondlo le ngoba mina anginaso. Okay. Ngifisa sengathi singaqala phansi sihlangane kabusha. Ngikubona okokuqala siqale kabusha. Yazi ngikhumbula ngisho ukusha ngishiswa amazwi akho usungitshela ngothando lwakho. Konke okwami kwakuzoba okwakho unginike nawe okwakho sakho okwethu siphile impilo yethu. Ngikhumbula intende yesandla sakho. Unginike umhlaba wakho ungapheli kuyahlola yazi yazi ngisho nasehlobo belishisa lidlula ilanga beligila umhlola. Besijika nelanga sihambe sitenda size sishiswe ilanga. Kwakungcono nokushiswa ilanga kunokushiswa uthando olwaluvutha amalangabi uma ngesahlukana. Sasihlukana siphinde sibuyelane. Ihamba iminyaka ngingazi siyogcina silana. Nakho-ke sesilana. Sila singekho khona sobabili. Sesingabantu abahlukene ababili. Lo muntu oyedwa wayephuma mina nawe masihlangene wabaleka. Waqongqotha ngisho nethemba lokugcina. Okokugcina ngicela ukusho ukuthi mangicabanga ngaleziya khathi ngicabanga wena. Ngicabanga amacala esasibekana wona. Sibuye sicabange kahle sixolelane sikhohlwe yiwona. Iwona agcina esihlukanisa. Iphutha esalenza kwakukwavumela. Sesihambe kangaka sasisangalulwela. Okungapheli kuyahlola. Lashisa nasehlobo edlule ilanga lwaligila umhlola. Sasijika nelanga sihambe sitenda size sishiswe yilanga. Kwakungcono nokushiswa ilanga kunokushiswa uthando olwaluvutha amalangabi uma sike sahlukana.